Ngiyathemba naphila. Le video ngeke ngayenza. Ngithi kosisi bethu labathi yena ngeke mina ngigane ngisho umntanami. Ngimshiye ekhaya ngeke. Zohamba ngiyokana naye ngamane ngingagani. Ngithema ngugxeka lokho ngathi mina umntwana mshiye ekhaya. Shiye komalume bakhe because ingane yomalume vele umntwana. Insizwe eziningi zangigxeka zathi wemfoka ngoba sasibona onene bengane thina. Umuntu akahambe nomntanakhe. Okay, angeke ngiqale kosisi ngoba uthi wena uzohamba nomntana wakho uyogana naye. Lapha uzofika ube unkosikazi wena. Umntwana uzoba ubani yena khona? Ulotsholiwe wena waphuma la ekhaya ngendlela efanele wachelwa ngenyongo. Umntwana yena uphuma la ekhaya ngoba wena wazalele emzini kababa ungcolisa engahlaluye kungenziwa ngalutho. Yena uphuma ngaliphi ekhaya? Uphuma nawe ngoba wena uNdlovu kayiphikiswa ngithi. Okay, hamba naye. Uyafika ngoba uphume naye mahala la ekhaya ungamkhiphanga ngalutho. Niwehambele nje naye ngoba wena uNdlovu kayiphikiswa. Uyafika lapho uyagula. Abakubo kwakhe lapha azala khona bafisa ukumbona, bazombonelaphi? Ubaba wakhe uyafisa ukumbona, uzombonelaphi? Lo yami uzoganele kuona. Uyokhanda umuzi lapha noma uyokhanda inkopolo? Mphendule kuyonke lemibuzo. Usiyashona njengamanje umshana wethu. Ushonela le lapho wena oganele khona. Uzomngcwabaphi ngoba wena wamthola la ekhaya wamkhipha ngenkani. Thina njengomalume nathi atsamfuni la ekhaya, uzomngcwaba kuphi? Uzophinde futhi umbuyise la? Uzomngcwaba le lapho oganele khona? Uyazi nawe ngeke kuze kwenzeke lokho. Uzomngcwaba kubo lapha azalwa khona? Uyazi nawe ngeke kuze kwenzeke lokho. Kahle kahle kubo kwamshana kulapha azalelwa khona uma engakhishwelanga lutho. Kukini wena umuntu osifazana. So umshana uyingane kababa wala ekhaya ngoba uzalele ngaphansi emagcekeni kababa wamxhaphaza ngcolisa igceke lakhe. Wazala ungalotsholiwe futhi ungashadile. So umshana ingane kababa wala ekhaya, okusho ukuthi umshana nathi singomalume ithina esinezwe phezulu kwakhe, ithina simuona, ithina kahle kahle okufanele umshana yonke into eyenzelwe ithina. So uma ngabe wena uyogana siyakukhipha thina, siyakuhambisa, siyasala thina nomshana uzophila nezingane zethu, adle lokho okudliwa zingane zethu. Sizokwasivuka naye thina umshana la ekhaya ngoba umshana uyingane kababa wala ekhaya. Wena bafo othi ke hayi wena uyena unene. Uma ngabe lo mshana eshona, ngikhuluma nje hlezi ke la ekhaya engahambanga nawo sikuyogana naye. Uyazi ukuthi zonke indleko zomngcwabo ziyotholwa kuwo. Noma ekhona usisi wakhe engaganile uthola ukuthi mhlambe naye kaTohoza ndawo uTohozana. Uyazi ukuthi indleko kaMshana zonke ziyotholwa kuwo. Uyazi ukuthi wena uyomlanda ngehlahla ngisho eGoli, wena uzohamba ngendleko zakho nangemali zakho. Wena futhi ozokhomba ukuthi uzongcwatshwaphi. Okushithi umntana wakho lo yonke. Umshana bafowethu umntana wakho. Uma ngabe umshana ekhulela ekhaya wasebenza wavusiya wakhanda lapha komalume, wayesethi ufisa ukuyothatha umfazi, wena malume ophethe yonke into kaMshana. Ayikho into angayenza ungekho wena. So uyabona yini ukuthi umshana umntana wakho? Ungasho nje ukuthi awuyena unene manje ngoba vele izimo zikabheka awukabhekani nazo. But nami sibhekanile nezimo ngabona ukuthi kahle kahle umshana umntanami. Nkosi sibami bayazi umthetho uqinile. Angifiki nje kuthiwa umshana akekho. Uma engekho kuphi uzothi ukuphi kubo. Ngoba kuze ngikwazi ukubuka umshana kufanele besuke bona beze la ekhaya bezoma egedini bekhuleke. Bese kuyimake ngikwazi ukuthi ukubuka umshana kubo. But okwamanje engekho ubaba wakho ozile lapha since bengakabi namandla. Okusho ukuthi ke umshana ingane yami lapha ekhaya. Akukho la kuthiwa khona kumele ngifike kuthiwa akekho kubo. Cha. Mabe bemtshontshisile waya kubo kulungile mhlawumbe ngafika akekho, kodwa mangifika bayazi ngele bemlanda. So umshana bafu uzokubona ngelinye ilanga ukuthi kahle kahle umshana umntanakho. Lento esho sisi wakho ungayilaleli. Abantu besifazane bakhuluma ngokwama feelings enjabulo. Yena yonke into ayibheka ubheka injabulo, akabheki ukuthi khona izinto ezingamehlela angayihlelanga njengokuthi lengane ifika ishonele. Izinto angayihlelanga kodwa yena akakubuki konke lokho. Ziningi izinto angayibheki umuntu esifazane. Mayicabanga nje ngicabangela ama feelings wakhe. Engacabanga ukuthi khona izimo ezingamehlela abekade engayihlelile futhi azoshayisa kuzona. So ungamnaki umshana umntanakho. Kwenza sure bafu ukuthi unomthetho umshana njengengane zakho. Ngizwe wethukelana kwesilisa ukhuluma indaba yokugana ushiye umntwana. Kuhlokena kumbono ke ngombono wakhe. Mina ke nakanze kwethu ke asihlangane lapha yana kwi-comment section sizovo lwakho 20 ngalokudaba ngakho cofa subscribe button siphinde sihlangana no video landela udanko.